Yabona imithi yesintu ishaya kakhulu mase lishona. Funa uthole umathuzu entaba. Uthole amanyazangoma amathathu. Bese shayi lo muntu phela. Shayi lo muntu bakithi. Uma usuthathe umbese uvule ufake phakathi lana. Uthathe isibuku esisha usifake la phakathi. Mese mengathiwa kuyenzeka uthole ucezu lokhamba olusuke life ngephutha athi umuntu alibamba ukhamba sanokuphihli uthole lo cezu hayi bashayela abantu ngifuna ukuthi uthathe lo muntu melithi liyoshona nje ilanga musu ngifakele ekhanda umsila nomzimba wemamba ukushuthi imamba ufuna uyigaye yonke uyifake phakathi melithi liyoshona nje ilanga umusu uyababiza uthi bathathe emamba emnyama babona bulawe ugezela ubabize uthi hambani lelanga ngithi alishone nabo bonke labantu abangilandelayo kunabantu vese abasebenza ukuphika kulandela thina labantu ufuna sibashaye ngomuthi namhlanje hayo lalibonene mtshele iqiniso hayo lalibonene qhubeka lokukhuluma into uthanda kunomuntu okulandela ngisho emsebenzi ngisho emshinini ngisho noma ngabe kuphi eproduction kucontainer onakele kubuzwa kuwena ngoba ufuna ukuthi uxoxe mshaye Babu Dokotela bayisizwa ujabulile